Ngibona konke manje uNkulunkulu uyazi. Bayangibuka kodwa banokuningi kunami, kodwa basangikhuluma sengathi ngibaphutha okuthile kimi. Bathi sizokona, uthi uzofika kuphi? Bafisa ukwakwami, bafisa ngingaphumeleli. Ngiphila impilo yami, angiphazamisi muntu. Ngizama nje kuphila, ngizama ukuhamba phambili. Goneni kimi, goneni ngempela, kungani izinhliziyo zenu zigcwele umona kanje? Ngithule nje kodwa ngizwa ubuhlungu, ikakhulukazi uma buvela kulabo engibaziyo, abangazi, abangeyona imindeni yami. Manje ngibona nabasemndenini bayafana. Bothathake ngisho umndeni manje sengibabona kahle, ubuso buyahleka kodwa izinhliziyo zigcwele ubuthi. Bafuna ngiphansi, bafuna ngiphume endleleni. Uma bengakwazi mina sebebheka umama wami. Lokhu akulungile, lokhu kubuhlungu kakhulu. Sinenhliziyo emhlophe, sinabuthanani. Goneni thina, senzeni kini,